Ayikho into ebaluleke njenganokuthi umuntu umedlulile emhlabeni simngenise ekhaya simenzele lento ekuthiwa inhlambuluko ekhaya. Abantu abaningi ke lenhlambuluko ibizwa ngomlindelo. Uma kwenziwa umlindelo kusuke kwenziwa inhlambuluko yalomuntu ongasekho emhlabeni, kukhulunywa izinto akade ezenza, kukhulunywa ukuthi lo muntu kade ehamba kanje nakanje. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanye amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi asemashobeni. Angibingelela umhlaba wonke nasendaweni zonke lakhamba kufinyele khona lumfanekiso oqoshiwe. Uma kukuthi umusha kule channel enkulu Impunga Yesintu TV, ngiyacela ukuthi uncivaze ibutton leli libovu elibhala ukuthi subscribe. Wenzele ukuthi wonke ama-video esiwafakayo kule channel ukwazi ukuthi wabone. Angisho ke inhloso nqangi yale channel uma ukuthi umusha. Kule channel sifundisana ngezinto ezithinta isintu sethu thina njengabantu abampisholo. Sike sicaciselane ngokuthi ngezikhathi zasendulo okhokho bethu babekade behamba kuphi. Thina kule nkathi namuhla sesihamba kuphi bese siyaqhathanisa ukuthi indlela esihamba ngayo ngabe kuyiyona yini, ngabe iyahambisana yini namathamba lele phansi kothula umhlaba. Uma kukuthi umusha futhi mina insizwa zingibiza ngoduna kaNdaba. Untombizi yamncumela insizwa zamkhombisa lesincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi sazivuthulwa ngoba sigcwele amabethe. Ngikholo elikholwa ngenhliziyo kalibhana kancane esontweni ugxamgxama umsathe kankane lakha lathi ngihamba lithese lo sitha lathi ngahamba ngumshana wakofuze fulele omashiya amahla ngathi azoshumayela umzulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo. Kule channel ke bafowethu Impunga Yesintu TV sifundisana izinto ezithinta isintu. Ngiyakuphinda lokho abantu abaningi mabeyishayela impunga yesintu ngithi akucacise lokho. Impunga yesintu ayiyona inyanga kodwa impunga yesintu iyisazi okanye incitha buchopho entweni ezithinta isintu namasiko kanjalo nomlando. Ngenze lokho ukuthi ke uma kwenzeka ufike ema-office wethu emphilandaba wempunga yesintu ufike uqondo ukuthi lapha awuyile kumelapho wendabuko kodwa uzeke umuntu ozokuchushisa ngokolwazi ukuthi izinto ezikuxakile ezithinta isintu kufanele uzilungise kanjani. Namuhla bafethu ngiyimpunga yesintu ngiza ngokukhulu ukudangala la kwi channel yethu Impunga Yesintu. Uzokhumbula ukuthi umhlaba wonke nesizwe sonke sikaMthaniya sigubuzelwe yife elimnyama, ngizosho njalo ngoba kukhona lokhu vethe olubhidla ngini. Uzokhumbula bafethu ukuthi izinto ezenzakalayo njengoba kukhona ukhuvethe azizinhle kakhulu. Abantu siyabathola befihla imizimba yabantu othola ukuthi akuyona imizimba yamalungu emndeni yabo. Siyathola la ukuthi abantu baba namalungu emndeni adlula ngalo ukhuvethe. Kodwa bese kube khona imithetho babophayo ekuwukuthi ilunga labo lomndeni elidlule ngalo ukhuvethe kufanele ukuthi lingene ekhaya. Uzokhumbula ukuthi ngokwesintu sethu nendabuko yethu thina njengabantu abampisholo ayikho into ebaluleke njenganokuthi umuntu umedlulile emhlabeni simngenise ekhaya simenzele lento ekuthiwa inhlambuluko ekhaya. Abantu abaningi ke lenhlambuluko ibizwa ngomlindelo. Uma kwenziwa umlindelo kusuke kwenziwa inhlambuluko yalomuntu ongasekho emhlabeni, kukhulunywa izinto akade ezenza, kukhulunywa ukuthi lo muntu kade ehamba kanje nakanje. Manje uma ke umuntu engeke azangene leyo nto iyosivukela ngelinye ilanga ngoba zonke lezi zinto zogcina seziphenduka umkhokha, sezihlupha thina njenganabantu abampisholo, sezihlupha nesizukulwane sethu. Sesingasazi ukuthi lezi zinto zolungiseka kanjani. Uzokhumbula futhi ukuthi iningi labantu ngesizathu sokuthi aluvumeleke ukuthi libone labo abamalungu omndeni wabo abasuke sebedlulile emhlabeni. Bagcina sebethatha imizimba engeyona yasemzini yasemakubo bahambe baye kofihla yona. Ayikho bafowethu into ebhlungu njenganokuthi emagcekeni omuzi wakini ufihle ithambo engelona lasemagcekeni omuzi wakini. Ayikho futhi into ebhlungu njenganokuthi ithambo lomuntu wakini lihambe liye kolala entabeni. Zonke lezo zinto zophenduka umkhokha. Yindaba ngithi zonke lezo zinto zophenduka umkhokha ingoba mawenza ucwaningo uyathola ukuthi kukhona amakhehla ayekade esale empini ngenkathi zezimpi. Athi umesale empini ithambo lawo langagqitshwa la kufanele ukuthi ligqitshwe khona.
uma kuhamba isikhathi abantu balowo muntu okanye umndeni wakhe lowo muntu ugcina manje uthola ukuthi kuzoshona umuntu phakathi komuzi isidumbu sakhe singatholakala indaba isidumbu sakhe singeke sitholakala ingoba kukhona umuntu emlandweni wakubo othola ukuthi wathi medlule emhlabeni wangakwazi ukuthi angcwatshwe ngesizotha nayo ke lento bafowethu esibhekene nawo siyisizwe iyohamba isikhathi ke isivukele iphenduka umkhokho ofana naloyo into engiyifisayo mina njenganempunga yesintu ngiyafisa ukuthi uma kuukuthi amakhosi akhona akwazi ukuthi awubone lo mfanekiso oqoshiwe ngiyafisa ukuthi asikhulumele thina njenganesizwe sawo abavezela abaphathi bezwe ukubaleka kwesintu sethu nokubaleka kwalento engiyikhuluma ukuthi umuntu kubaleke kangakanani ukuthi adlule ekhaya ahanjiswe ayodluliswa egumbini lakhe akade lisebenzisa bese ahamba endlini yakhe yokugcina angingageqa amagula ngoba ngemuki ngiyimpunga yesintu ngiyacela ukuthi niqhubeke nisubscribe ku channel yethu Impunga Yesintu TV niphinde futhi niqhubeke nokuyibuka imifanekiso eqoshiwe nikwazi futhi nokuthi nizitholele incwadi esizilobayo ikhona incwadi esihloko sithi sithini isintu incwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile kanjalo nencwadi esihloko sithi uyokhuluza ukhokhobe zontathu ke lencwadi ziyatholakala ezitolo zakwa Adams and Greeks uma kuukuthi ukude nale ndawo uyakwazi ukuthi usithinte kuzona inombolo lezo zibonazo lokedlula la ukuze sikwazi ukuthi senze inhlelo zokuthi sikuthumelele uma futhi kuukuthi uyafisa ukucaciseleka ezintweni ezithinta isintu sithinte thina njenganempunga yesintu ufike ema-office wethu emphelandaba wempunga yesintu asibonge kakhulu ngokuthi ubukele umfanekiso oqoshiwe siyacela ukuthi niwudlulisele nakwabanye bese niqhubeke nisubscribe ku channel yethu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga